Hello, oh. Uyazi ukuthi ngiyawufuna umsebenzi, ngiyawudinga umsebenzi indlela engixakeke ngayo. That's good news. Kufuneka abantu abazowahambisa ama-CV uyisele wena. Abana i-email address mhlambe ngiba emailele. Nginayo vele i-CV yami nje ngihlale ngiyibhalile nje ikhona. Kodwa mina ngizoba emailela towards the end of August. Phela ngeke ngi-email manje. Ngeke njoba kumakhaza kanjena nje mengithi ngiya-email abamani bangiqashe ngempela bese ngenze njani? Ngiwudinga impela umsebenzi kodwa nje ngeke phela ngisona isiqeda. Ngeke ngiyoyifaka efreezeni ubona nje kumanje ngilele ngigqoke ama-gloves ngigqoke amasokisi awu-8. Ngigqoke izikipa mabuni izikipa engaphansi kwejacket engilele ngayo. Ngigqoke iskipa se-DA se-ANC se-EFF ngigqoke ngisho se-COPE nese-IFP. Ngeke ayisho nje wena ukuthi ubungafuni ukungifaka emsebenzini. Kade ngangihleli nginichazela ukuthi ngidinga umsebenzi. Usuzongifaka emsebenzini manje njoba kubhujwa nje. Shuthi uyangilinga uyangilinga. Ubungafune ukungifaka emsebenzini. Akekho umuntu ofaka umuntu emsebenzini kulamakhaza. Kade yayimnandi wedwa ngangifaka emsebenzini senizongifaka manje. Ngeke oyekela ungafuni. Mina nginika i-email address abelungu baya understand. Ngizom-emailela mina umlungu ngesikhathi sami mangabe sekuphela amakhaza. Uyabona nje ngabo August uzoba umuntu eserecoverile. Abelungu baya understand ukuthi lamakhaza waphesheya kona wase South Africa. All of a sudden sekufuneka abantu emsebenzini yeni ngoba nakuse kumakhaza kanjena. Njoba kumakhaza ngisho amanzi abhoyiliwe nje kwawona yaqanda qa. Ngeke ngwamani uyeke. Ubona nje indlela engigodala ngayo ngize ngaya laphana ebekushonwe khona ngacela ukuthi bangiboleke ublanket lobu ubhozi ibhokisi. Kanje bengiqhaqhazela nabo bangidabukela banginika. Yeka ngeke kade ngangufuna umsebenzi. Yini ufuna ungifaka manje? Ngcono uthenga igebengu izongidubula zingibulale bakusho ukuthi awungifuna ukungibona ngiphila. Ngiphume mina la endlini njoba kumakhaza kanje. I'm not even gonna try my luck nje wey. Uzonenhliziyo encane bonomoya useyalivala ucingo. Ngeke nje ngize ngidlalele ngalapho ngi-apply la mase ngiyaqashwa. Ngiqashwe njoba kumakhaza kanje. Uyacabanga uzoqala nje uqashwa sekuqanda kangaka. Never.